Jesu Kristu nyana wakemye Inkosi Yesu owakhaulwa ngomoya oyingcwele wazalwa yintombi uMaria weva ubunzima phansi kompoti uSipilatu wabethelwe emnqamlezweni wafa wangcwatshwa wehlela eHadesi uthe ngomhla wesithathu wabuye wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini apho wahleli khona ngasekunene kuThixo yiseona amandla wonke othabele khona sebukhwela abahleliyo nabafileyo ndiyakholwa kumoya oyingcwele nayikramente engcwele kulo lonke ilizwe nakubudlelwane babangcwele nakukuxolelwa kwesono nakukuvuka komzimba ekufeni nakubomi obukhona phakade. Amen. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ongcwele, nasekuseni unguNkulunkulu, nasekuseni unguJehova, nasekuseni uphakeme wena wedwa, uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sisho njalo Nkosi ukuthi akekho omunye uNkulunkulu onjengawe, akekho nomunye uNkulunkulu ongcwele njengawe. Wena wedwa uNkulunkulu ongcwele, wena wedwa ungongcwele kaIsrayeli. Nasekuseni uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyathoba phambi kwakho Nkosi, siyathoba phansi kwesandla sakho somusa. uNkulunkulu wethu ongcwele, siphakamisela kuwe amehlo ethu, uNkulunkulu wethu omuhle, ngoba sikwethembile, ngoba siyakholwa izwi lakho, siyakholwa ngamandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sesikhona Jehova ekuseni size kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Uthe wena ezwini lakho lapho ababili noma bathathu behlangene ngezwi lakho nawe ukhona. Siyakholwa Nkosi ukuthi ukhona phakathi kwethu. Sithwale, usilondoloze, usifihle uNkulunkulu wethu ongcwele, ufihle izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sesikhona Nkosi, singena etafuleni lakho ekuseni uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sikhulekela Baba ukholwa nguwe, sikhulekela ukuphathwa ngezakho izandla, ngoKristu Jesu Inkosi umsindisi. Amen. Angibingelele abangcwele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngibingelela abangcwele kwelihle nethandeka igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngubaba ke uKuthelezi, okuhle nokunamandla nokubaluleke kakhulu ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngafumana umusa nami, ngasindiswa, ngaxolelwa izono zami. Ngime lapha ke ngenxa yalelo gunya noma ngenxa yalawo mandla ukuthi ngasindiswa. Iwona ke angenza ngilungele ukuma kule ndawo. Amen. Nanoma ke kuyindawo ethe dundu, kodwa ke siyamthemba kakhulu umoya kaNkulunkulu ukuthi uzosipha amandla ukuba sikwazi ukusho lokho uNkulunkulu akubekile kulesi sikhathi sanamhlanje. Ubungako bempi kaNkulunkulu phambi kaNkulunkulu akulutho. uGideon wayehamba eya empini namasotsha awu-32,000, kodwa uNkulunkulu wathi akawanciphise aze aba u-300. Esuka ku-32,000 wawanciphisa aze afika ku-300. Ngoba uNkulunkulu wayefutshengisa noma wayefuna ukuthi kubonakale ukuthi abanqobanga ngenxa yobuningi babo, abanqobanga ngenxa
yokuthi bangu-Israyeli bayimpi enkulu kodwa wayefuna kubonakala ukuthi banqobe ngamandla kaNkulunkulu. So ke ngalawo mazwi ngisho ukuthi ubungako bempi kaNkulunkulu phambi kaNkulunkulu abusho lutho kodwa kushoyo ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ke nakulolu suku usihlelele ukuthi sizoba kanje, ukuthi sibe khona sibe bangaka. Ubazike uNkulunkulu ukuthi kuzoba kanjena nje. Ubukhona bethu lapha nje kungomusa kaNkulunkulu, kuluthando kaNkulunkulu, kukuhlela kaNkulunkulu. Amen. Ngizoba ke mfishane ngendlela isimanga bangcwele, angizukuba mude. Ngizoba nje mfishane ngibe mncanyana. Ngizocela ke sifunde kwabase Philip chapter 2 siqale ku verse 1 sigcine ku verse 11. Philippians chapter 2 from verse 1 to verse 11. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlawulo kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyonye, niqonde into inye. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Ilowo nalowo angabheki okwakhe, kepha yilowo abheke nokabanye. Mawubekini lo mqondo wawukhona na uKristu Jesu. Uwatshe nesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isiphambano, ethabatha isimo sonceku enziwa ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyene enjengomuntu ngesimilo wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awasezulwini nabasemhlabeni nawangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo yoNkulunkulu uyise. Amen. Siyabonga ke bangcwele. Ileyo ndaba nje esikuyo ekhuluma ukuthi amadolo onke aguqe. Siyazi ke ukuthi siphuma ephasikeni esiphuma kulo sibuka indaba kaJesu. uJesu uma ngithi nje ukuthatha emuva kancane ngoba ngikhona ngifuna ukukuveza ukuze kuhambisane kahle noma kuyiveze kahle indaba engikhuluma ngayo. uJesu kungakabe isikhathi sakhe wayelokhu evela, kukhona lapho uJesu ayevela khona kodwa engaveli ngokuthi nguJesu. Siyakhumbula kuyindaba yaShadrach noMeshach noAbednego nenkosi uNebukadnezari bese sithandweni somlilo befakwe khona. uNebukadnezari wabona sengathi kukhona nowesine, wayesebuza ukuthi sifaka abantu abangaki emlilweni, ngibona ngathi kukhona nesimo sendodana. uJesu wayevela kodwa wayengaveli enguJesu, kodwa wayevela yena. Nomoya oyingcwele kukhona lapho owawuvela khona kodwa kungashiwo ukuthi umoya oyingcwele, nalapha akushiwo ngokuthi uJesu eBhayibhelini kodwa kuthiwe uNebukadnezari wabona ukuthi indodana. Kusho ukuthi uJesu wayevela ngaleso sikhathi. Wayehamba hambe avele, ahamba hambe avele. Kube phinde kube khona ikhathi lapho khona okwakuprofethwa khona ngokuza kukaJesu. Cishe isiprofeto sokuqala ileso esaprofethwa uJakobe uma ebiza amadodana akhe ethi uyawabusisa. Wathi mawabusisa, wathi mayisefika kuJuda, wathi mayifika kuJuda wayiseke embusisa ngendlela ke yena ehlukile, esekhuluma khona lokhu ukuthi uyokuba futhi kuyena waprofetha ukuthi kuyophuma ingonyama eyoba yomndeni kaJuda.
kwaba isiprofetho leso asenza esilapha yana kuGenesis chapter 49 from verse 8 and verse 11. Ileso siprofetho ke asenza cela ukusifunda nje ukuze sihambe kahle kule ndaba yami. Genesis chapter 49 chapter 8 kuthi ke khona Juda isiprofetho sithi ke Juda abafowenu baza ukudumisa wena isandla sakho sibe sesijikweni sezitha zakho amadodana kayihlo ayakukhothamela uJuda uyibhongo lengonyama wenyukela empangweni indodana yami uguqile ulele njengengonyama nanjengengonyamakazi ngubani oyakuvusa na intonga yobukhosi ayikusuka kuJuda nozime lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele lona nezizwe ziyakumlalela. That is prophet leso esiprofethwa uJuda esiprofethwa uJakobe esiprofetha phezulu kwendodana yakhe enguJuda. So ke uma ke kuthiwa ke mase sikhuluma ngoJesu sekuthiwa ke uyingonyama yomndeni kaJuda kusukela ke kulesi siprofetho esaprofethwa ubaba wakhe ukuthi enzalweni kaJuda kuyozalwa uJesu. Bese ziqhubeka ke iziprofetho baziprofethe baprofethe ngoJesu Isaiah naye uyaprofetha ngoJesu aprofethe ngisho nangokuhlupheka kwakhe aprofethe nangesikhathi sakhe esesiphambanweni kuziningi iziprofetho noAmose naye khona lapha profeta khona so ziyaprofetha baprofetha ngoJesu. Bese kuze kufika ke lapho khona uMaria kufika ingelosi seyizosho ukuthi uzawukhulelwa azalwe indodana ayiqambe igama lokuthi uJesu. Bese ke eyazalwa ke uJesu indaba esiyaziyo bangcwele. Iqhubeke le ndaba kaJesu awenze wonke umsebenzi uNkulunkulu ambizele wona aphilise abagulayo avuse abafileyo enze wonke umsebenzi uNkulunkulu amthumele wona emhlabeni. Kuhambe kuze kufike lapho aboshwa khona bese kuthethwa icala bese ke uJesu ke eyabulawa ke alenge esiphambanweni ke leli ke iphasika ke esiphuma kulo ngeviki edlule besikade ke sephasikeni bekade kufezeka yonke le ndaba eyaqala kulesa siprofetho esasiprofethwe kusuka eqaleni uJakobe. So ke seyahamba ke ize iyafika ke lapho ke seyifezeka khona ngalolu hlobo. Sesiphuma ke ephasikeni ke uJesu ke useyavuka usekufika lapho akhuphukela khona ezulwini. Kule ndaba ke esifundayo sesikhuluma ke manje nangu ke uJesu usephambi kukaNkulunkulu sekwenze konke usefika phambi kukaNkulunkulu sesikhulunywa ke manje ngokuphakanyiswa kukaJesu esephakanyiswa ke ngoNkulunkulu esekwenze konke asewufezile wonke umsebenzi useyafika ke usephambi ke kaNkulunkulu. Masifunda ke isihloko kule ndaba ekade sifunda cela usifundela isihloko sakhona siboniso. Kwabase Philip 2 Isihloko nje sendaba. ukulandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. Isho njalo nje ukuthi nasekuphakanyisweni kwakhe. Ukuthi uma isefika ke ngoba wenza wonke umsebenzi uma isefika ke ezulwini seyamthatha ke uNkulunkulu sehlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Usekwenzeka ke lento ke elapha yana ku verse 9. Ku verse 9 ukuthi ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Qala nje lithi ngalokho ke ukuthi usekwenze konke nakho ke uNkulunkulu ke useyamaphakamisa selithi ke ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba.
nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. So ke ile reward ke asemefika ke asenikezwa yona uNkulunkulu ke useyamaphakamisa ke umphakamisa igama lakhe ulenza libe phezulu kwamagama onke ukuthi noma yipi into enegama noma ngabe yipi into nje as long as inegama nje igama lika Jesu lingaphezulu kwayo. Uma nje into inegama igama lika Jesu lingaphezulu kwaleyo nto leyo. So ke uNkulunkulu ke uyamphakamisa ke umnikeza ke zonke lezi zinto ke amnikeza zona ukuthi amadolo onke ayoguqa awabasezulwini ukuthi yonke icabinet yasezulwini amadolo onke ayokhothama. Zonke ingilosi wonke ama-elder wonke umuntu osezulwini uma ubiza igama lika Jesu bonke bayakhothama wonke amadolo ayaguqa. Lithi wonke abasemhlabeni nawo abasemhlabeni ukuthi wonke umuntu osemhlabeni uyamkhonza uJesu noma akamkhonzi kodwa uma ubiza igama lika Jesu amadolo ayaguqa. Ukuthi akekho umuntu ongeke asubmit ngaphansi kuka Jesu. Noma ngalesi sikhathi usengasho lokhuyana nomunye asho lokhuyana nomunye asho lokhuyana nawe uzoyikhumbula ukuthi nawe wawuthini nawe wawenzani kodwa igama lika Jesu lafika lakuhlula. Uthi ke amadolo onke ayaguqa. So nawo basemhlabeni ayaguqa bese kuthiwa nawo abangaphansi komhlaba ukuthi wonke amadimoni yonke imimoya yobumnyama iyaguqa. Amadolo onke ayaguqa. Akumakulithi amadolo onke akushiyo ukuthi amadolo athize kuthiwa onke ayaguqa ukuthi asikho isimo esingathobi egameni lika Jesu. Uma eqhubeka ke bese kuthiwa ke nezilimi zonke kusho noma ngabe umuntu ukhuluma luphi ulimi ukuyiphi indawo noma as long as ekhuluma ulimi alukhulumayo nezilimi zonke ziyavuma ukuthi uKristu Jesu uyinkosi. Ukuthi abekho abantu okuthiwa ke kufanele kube ngabantu abakhuluma isiGreek noma kufanele kube abantu abakhuluma isiHebheru noma kufanele kube abantu abanjani. Zonke izilimi ziyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bese kuba ke inkazimulo kuNkulunkulu. Ileyo ke ireward anikezwa yona uJesu enikezwa nguNkulunkulu ukuthi uyawubusa phezulu kwazo zonke lezi zinto wonke lamadolo ke ayokhothama. Uverse 8 uqala ngokuthi ngalokho ke ukuthi makuthiwa ngalokho ke kukhona izinto ezishiwo ezenza ukuthi uJesu athole lomqhele ezenza ukuthi uJesu ahlonishwe uNkulunkulu ngalolu hlobo. Akamhloniphi ngoba eyindodana yakhe, akamhloniphi ngoba eUNkulunkulu, akamhloniphi ngoba wayemthumile, kodwa umhlonipha ngezinto ezithize wazinqoba. Ingakho uNkulunkulu ke emnikeza ke lomqhele ongaka, hayi ngoba eyindodana kaNkulunkulu, hayi ngoba ethi hayi ngoba uyindodana yami ngikunikeza nawe umqhele, kodwa umnikeza ngenxa yezinto ezithize ezibaluliwe kuverse 6 noverse 7 noverse 8. Kodwa uverse 5 ukhuluma kithi sonke uthi mawube kini lowo mqondo owawukuKristu uJesu. Okusho ukuthi yonke lento eyoKristu Jesu wonke lo mqondo mawube kithi. uJesu ke kuverse 6 lithi eBhayibheli owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Owathi enesimo sowaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Siyayiqonda indaba ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. uJesu unguNkulunkulu. Kodwa uma ethunywa uNkulunkulu emhlabeni akazange uJesu akuveze ukuthi nginguNkulunkulu. Akazange asho ukuthi nginguNkulunkulu, kodwa wayenjalo ekhuluma evela njengendodana kaNkulunkulu. Akazange uJesu asuke kuyiposition yakhe. Akazange uJesu asuke kuma responsibilities akhe. Jesu wahlala kuyiposition yakhe njengendodana. uJesu wahlala kuma responsibilities akhe. So ke lonke lokho kwenza uJesu athole lomqhele awutholayo. So uJesu akafunanga noma akazilinganisanga noNkulunkulu noma wayenza wonke umsebenzi ayowenza
wayephilisa abagulayo, wayevusa abafileyo, wayekwenza konke ayekwenza. Ongathi mina nawe uma ngahle kuthiwa sikhulekela umuntu ofileyo avuke, sengabe mhlawumbe kwesinye isikhathi sesilokho sekwenza ukuthi mina ngiphakame noma mina ngibe mkhulu ukuthi khona into engiyenzile enkulu kuna wonke umuntu obengayenza, bese lokho ke kungenza ngizibone ngiba ngathi sengimkhulu noma kungenze ngibone sengathi senguNkulunkulu. Kodwa uJesu kukho konke lokho wahlala njengendodana, akazange wazilinganisa noNkulunkulu. Akazange washintsha ama-responsibilities akhe, wahlala nje wadumisa uNkulunkulu ngoba eyakhe indaba yayisekudumiseni uNkulunkulu, yayisekuthatheni udumo lonke aluse kuNkulunkulu. Wayenento ethi yonke into engiyenzayo amandla ayo ngiwaphiwa uNkulunkulu. Siyakhumbula indodana yenye inceku eyayigula, uma uJesu uJesu esemphilisile useza nomnikelo, uzonikela umnikelo wokubonga uletha kuJesu. Uma efika nawo uthi uJesu uhambise kumpristi wakho. Uyayibona nje indaba yokuqala ukuthi nanoma kuwumnikelo akazange wamukela ngisho umnikelo ukuthi ngoba nakho sengikuphilisile sengimukelela umnikelo. Akamukelanga ngisho umnikelo kodwa wathi uhambise kumpristi wakho ngoba ebalekela noma engafuni lento yokuthi kube khona udumo nje oluza kuye. Omunye wathi mayekhuluma wathi umuhle, wathi akekho omunye umuntu omuhle uNkulunkulu kuphela. Ukuthi udumo lonke wayeludirector kuNkulunkulu, alukho olwaluza kuye. So akukho lapho khona ayenza khona azilinganise noNkulunkulu. Nanoma ayindodana kaNkulunkulu kodwa akazilinganisanga noNkulunkulu. Uverse 7 abese ethi kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwa ngomfanekiso kwabantu. Okwesibili lokho ngoba okokuqala kazange wazilinganisa noNkulunkulu. Okwesibili lithi wazidela. Uma lithi wazidela okusho ukuthi uJesu he gave up all the privileges ayenawo. Futhi yonke into ayenayo uJesu wayidela. Wonke nje amandla ukuthi uyindodana kaNkulunkulu wakudela konke lokho, wazilinganisa nenceko, wazilinganisa nesikhonzi. Elesingisi lona lithi instead he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being when he appeared in the human form. Yabona ukuthi uJesu wayenazo izinto ezenza ukuthi abe indodana kaNkulunkulu noma ezimenza ukuthi abe mkhulu, kodwa zonke lezo zinto lezo wazidela, wazishiya, wehla wazoba inceku, wehla wazoba isikhonzi sabantu ngenxa nje yokuthi wayedumisa uNkulunkulu. Wadela konke lokho ke wayeseyathoba ke wehla ke waba ngumuntu ebantwini. Uverse 8 wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Walalela uJesu kwaze kwaba sekufeni. Siyakhumbula kufika amasotsha ezombamba, elithi iBhayibheli athi mefika uqala wathi mayibuza ukuthi nifuna bani, athi sifuna uJesu, wathi yimi, ahlehla onke awaphansi. Ayisephinda ayavuka aphinde futhi asho, wayesethi ngishilo ngathi yimi. Wayesesusa ke bonke abafundi bakhe, kodwa oyedwa umfundi wayesedonsa inkemba yakhe. Wadonsa inkemba yakhe, wayesegenca isotsha elilodwa walishaya wanqamula indlebe. Azu uJesu ukuthi bazobopha yena, kodwa wathatha indlebe wayibuyisela endaweni yayo. Uyabona ukuthi esimeni esinjengaleso uJesu wazidela, nanoma ngabe wayesazi ukuthi ngiya ekufeni, kodwa wenza umsebenzi.
ongathi mina nawe uma sengazi ukuthi ngibhekene nalesi simo esinjengalesi uma ngaqhamuka umuntu ongiphazamisayo ngathi hey awusuke eduze kwami kodwa uJesu kuleso simo wenza umsebenzi akaphumanga kwiposition yakhe nakuma responsibility yakhe nakwimission ayizele emhlabeni nanoma isimo sasiphambana naye kodwa wama kukho konke lokho ngoba mina nawe nje uma isimo singake sithola ukuthi sesi awkward noma sesi against mina sengingasho okuthize kodwa uJesu sathi noma isimo siphambana naye wama nama selenga esiphambanweni isotsha limhlaba ohlangathini kwaphuma amanzi negazi lathi mayiwela esweni lesotsha iso elalinenkinga lalapheka uyakubona ukuthi noma esesiphambanweni kodwa umsebenzi wayelokhu ewenzile neselelo sisathi uzungikhumbule embusweni wakho uJesu waqhubeka wathi ngizawuba nawe namhla ngizawuba nawe eparadise lithi ke izwi uJesu wathoba kwaze kwaba sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano so ke noma esesesiphambanweni kodwa umsebenzi wayewenza uJesu akashonga ukuthi ngoba nakho sengisesiphambanweni wayeseyeka ukwenza umsebenzi wawenza umsebenzi noma eselenga esiphambanweni noma ezubhlungu kodwa wayelokhu eqhubekile enza umsebenzi bese ke uverse 9 esethi ke ngalokho ke ukuthi ngenxa yalezi zinto zonke lezi uJesu azenzile uNkulunkulu ayimthumele zona emhlabeni wanqoba konke lokhana wawufeza wonke umsebenzi sethi ke ngalokho ke uNkulunkulu ke wayesemqhelisa ke noma wayesemhlonipha ke ngalokhu ke ukuthi amnikeze igama elingaphezulu kwamagama onke wamnikeza lo gama nje elingaphezulu kwamagama onke futhi egameni lika Jesu kukhona amandla uNkulunkulu abeke wafaka egameni lika Jesu ngoba uma sikhumbula amandla kaJesu engakafi noma singafunda incwadi uJohane sifunde zonke uma beqeda ukubhala incwadi zabo akukho lapho abathi khona abavalisa khona bethi ngomusa wenkosi yethu Jesu Kristu kodwa uma sewufunda lezi ezingapha emva kokufa kukaJesu sewuyezwa uma bevalelisa ukuthi bavalisa bathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu okusho ukuthi sekukhona amandla amanye asengezelwe phezulu kwegama lika Jesu ngoba ngapha uJesu engakafi yayingekho ilapho khona sizwa khona ukuthi kuthiwa ngegama lika Jesu kodwa uma isefile sesiyezwa indaba seyithi ngegama lika Jesu uthi naye uma ekhomanda noma ethuma abafundi bakhe ethi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni ebesethi hambani niphendula abantu bebe ngabafundi bami ebesethi ke nibabhabhadise egameni lika Jesu egameni lika Yise lendodana nelika Moya oyingcwele kodwa ke uma uJesu esevuka ekufeni esenikezwe lamandla yikho uma sesikhuleka sithi baba egameni lika Jesu uma nje sikhuleka nje sithi baba egameni lika Jesu kanti abafundi bakhe bathi mabethi awusifundise ukuthandaza wathi anothi baba wethu osezulwini kodwa uma esevukile yena ekufeni sesithi masikhuleka sithi baba egameni lika Jesu uma nje sisho kanjalo sidrawa iattention yasezulwini uma nje sisho kanjalo senza ukuthi uNkulunkulu athi pay attention to us senza ukuthi zonke ingelosi neze assigniwe phakathi kwami nawe neze assignwe nje ukuthi ziserve mina nawe zithi pay attention ngoba sesibiza leli gama eliguqisa wonke amadolo emhlabeni nasezulwini sithi baba ngegama baba egameni lika Jesu bese sisho kanjalo ke noma ungabe awuqalanga washo kanjalo uqalile wathandaza kodwa uma usewuvala ngasigcineni usewuthi konke lokhu sicela egameni lika Jesu yabona ke sinaleli gama ngoba liphiwe lamandla ngenxa yalomsebenzi eliwenzile laselinikezwa ke lamandla yikho ke sithi uma sikhuleka sithi baba egameni lika Jesu ngoba uthi uJesu mina ngindlela neqiniso nokukhanya athi akekho oza kubaba ngaphandle kwami yikho ke uma siya kuNkulunkulu sithi baba egameni lika Jesu sivula leyo ndlela leyo nje we just open the space for the Holy Spirit to take place ngoba uma sisho nje kanjalo senzela lokho umoya oyingcwele ukuthi sifuna that transformation that spiritual transformation ukuthi yenzeke mase baba egameni lika Jesu sibiza nje leli gama lika Jesu khona into eyenzakalwayo kwelemi moya ngokusho nje ukuthi baba egameni lika Jesu sesivula ke leyo mnyango leyo ukuthi ivuleke
ngoba igama lika Jesu linikezwe nje lamandla ayispecial emva nje kokuvuka kwakhe uJesu laselinikezwa lamandla ayispecial ilawa ke esenza ukuthi sithi nje masikhuleka sithi baba egameni lika Jesu sikholwe yilokho sikwethembe ukuthi mase sibize lona konke kuzoguqa ngoba igama lika Jesu linikezwe iauthority linikezwe amandla athize yiwo ke lawa asenza ukuthi masilibiza sikholwe ukuthi yonke into izovuleka sikholwe ukuthi abagulayo bazophila sikholwe ukuthi amadimoni azophuma sikholwe ukuthi abafileyo bazovuka sikholwe ukuthi nanoma isiphi isimo esibhekene naso sizoshabalala ngoba igama elithi Jesu liphiwa amandla emhlabeni laphiwa amandla nasezulwini uma nje into inegama iyakhothama egameni lika Jesu as long as inegama manje masibiza igama lika Jesu ngoba ilizwi igama lika Jesu liphiwa amandla phezulu kwamagama onke okusho noma ngabe isifo uma nje ubiza igama lika Jesu siyakhothama noma ngabe ukugula noma ngabe enhloboni yokugula uma ubiza igama lika Jesu kuyakhothama noma ngabe isiphi isimo obhekene naso uma ubiza nje igama lika Jesu liyakhothama as long as nje isimo uma sinegama noma ngabe sinaliphi igama uma nje sinegama igama lika Jesu lingaphezulu kwalelo gama kusho noma isiphi isimo oqhamukela kuso uma nje sinegama as long as nje sinegama fanele wazi ukuthi igama lika Jesu lingaphezulu kwaso manje siyaye sethuswe ke izimo ezithize sethuswe ukuthi mhlawumbe nama report odokotela basho babize izifo ezithize bayibize ngamagama bese thina sesiyethuka kanti nansi indaba kuthiwa igama lika Jesu liphiwa amandla phezulu kwamagama onke as long as into nje inegama uma inegama into kusho ukuthi iya exista ngoba into engenagama ayi exist so ke uma nje inegama isuke leyo nto leyo iexista ikhona emhlabeni so ke siphila igama lika Jesu ke liphiwe ke amandla uJesu lapha yaku John 14 uverse 13 uthi noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakunenzela noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakunenzela ukuthi nanoma yipi into esicelayo uma sicela egameni lika Jesu uthi ngiyakunenzela ngoba igama lika Jesu liphiwe amandla athi ku John ku verse athi ku Matthew ku verse 20 Matthew chapter 28 uverse 18 athi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni okusho igama nje lika Jesu khona lamandla ayispecial uNkulunkulu awafaka kulo emva kokuba nje uJesu evukile enqobile ukufa wayesefaka ke lento nje eyispecial kuyona esinikeza lamandla ukuthi sisho nje leli gama lika Jesu bese wonke amadolo eyakhothama sisho nje igama lika Jesu bese zonke izilimu ziyalivuma igama lika Jesu ngenxa nje yalawo mandla lawo elinikezwe wona igama lika Jesu uJesu uphiwa amandla emhlabeni waphiwa amandla nasezulwini nathi ke wayesesipha ke lawo mandla nakithi wawadlulisa lawo mandla lawo asinikeze wona uma sifunda uJohn chapter 17 from verse 6 kuya ku verse 8 cela nje ukuyifunda John chapter 17 uverse 6 no 7 no 8 uyathandaza uJesu la uthi ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babe ngabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe kuverse 8 ebesethi ke ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawamukela bazi sibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wangithuma kodwa nje indaba ilapha yana ukuthi amazwi ongiphe wona ngibaphile wona uJesu utransfer lamandla akuye uwatransfera kithi uyatransfer amandla akhe uqale watransfer ngalena kubafundi uma ithuma abafundi ethi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni bese ngalokho ke hambani nenze abantu abafundi bami that is transfer of power
udlulisa amandla akuye wadlulisela kithi. Nalana ke uma ethandaza uthi amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, okusho ukuthi uma wamukela igama lika Jesu umukela lamandla. Uma nje umukela uJesu uJesu eyinkosi nomsindisi, umukela lamandla uJesu uNkulunkulu amuphe wona, seyowathatha ke sewafaka kuwe, sewuhamba ke unalamandla ke uNkulunkulu awanikeze uJesu. Sewuyakwazi ukuthi uma ubiza igama lika Jesu amadolo onke aguqe, uma ubiza igama lika Jesu izilimi zonke zivume, uma ubiza igama lika Jesu izimo zonke zilalele, uma ubiza igama lika Jesu izimo zonke zithule zithi du. Ngenxa nje ukuthi sewuphethe leli gama eliphiwa amandla, amadolo ke onke akhothame, amadimoni ayalazi igama lika Jesu. Khona lana ku ukuthi athi khona amadimoni uJesu siyamazi. uPaul besizwile ngaye, wena ke ungubani? Yabona ke, that's a sign ukuthi amadimoni ayalazi igama lika Jesu. So ke uma ubiza igama lika Jesu lithi ke izwi amadolo onke ayaguqa, wasezulwini awasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, namadimoni ayaguqa. Asikho isimo esenza ukuthi asesabise noma asethuse, kodwa nje uma sibiza nje leli gama lika Jesu zonke izimo ziyathula zithi du. uJesu ke usesipha ke amandla. Ngizocela nje ukubuka nawo amandla amabili asipha wona. Usinikeza nje the power of faith and the power of prayer. Amandla okukholwa namandla omthandazo. Lithe kuthiwe ngale asenze awubekithi lowo mqondo owawuKristu uJesu. uJesu wayethandaza. Jesu wayekhuluphukela entabeni, uJesu wayephuma ayothandaza. Uma isebhekana nesimo wayesebenzisa nje igama, wayebuza nje ukuthi uyakholwa na, ebese ekhuluma ukuphila. Wayengakhulumi nje ukuphila, kodwa wayesuke eqhamuka emthandazweni, wayesuke amandla ewathole emthandazweni. So usiphileke lamandla, amandla omthandazo namandla the faith. Uma sikhuluma ngepower of faith, ngifuna ukuthi nje is the power of force that can bring the hope, bring strength and bring joy. Uma sikhuluma nje power of faith is that force esinikeza that the power of hope, noma esinikeza the hope ukuthi siba nethemba. Siba nethemba ngenxa yefaith. Uma sithi nje asikho isikhali esakhiwe esiyobhekiswa ngakithi siphumelele, lokho sikusho ngoba sinokholwa. Sikholwa izwi likaNkulunkulu. Uma sinokholwa izwi likaNkulunkulu bese siba nethemba ukuthi ngoba sengilishilo igama lika Jesu, noma sengilishilo izwi, ngiyakholwa ukuthi lizowenza umsebenzi, bese siba nethemba. Okusho ukuthi ifaith isinikeza ithemba. Ifaith isinikeza the strength, isinikeza amandla. Ngegama lika Jesu siba namandla ukuthi sikhomande amadimoni ukuthi aphume, sikhomande izifo ukuthi zisuke, sikhulume ukuphila phezulu kwabagulayo. Sikhuluma lokho ngoba sinamandla esikholwayo ukuthi sinamandla esiwaphiwe uNkulunkulu. Bese ke sisho ke konke lokho ngenxa yokuthi nje uJesu siphile, that power of faith esinikeza the strength, isinikeze the hope, isinikeze the joy. Sinikezwa ke ile power of faith uJesu asinikeze khona. Athi kuba seFesu chapter 6 verse 16, athi kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Athi kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa, okusho ukuthi ukholwa kuyisikhali uJesu asinikeze khona. That's a power asinikeze yona esima ngayo nje ngoba sinokholwa, noma ngabe yimiphi imicibisholo, noma ngabe apha amaplani esitha. Ngenxa nje yokukholwa sikwazi ukucisha yonke imicibisholo yesitha evuthayo. So konke lokho kungenxa nje yalamandla uJesu asinikeze wona, ukuthi ngokukholwa nje sinikezwe lamandla akithi asebenza kithi esisebenza ngawo. So we need that power. We need to have the power of faith to experience the power of Jesus. We need to have the power of faith to experience the power of Jesus.
ukuze siwa experience noma siwezwe lamandla uJesu aphiwe wona siweze esebenza kithi. We need faith. Sidinga ukuthi sibe nokholwa ngoba ngaphandle kokholwa singasho nje ukuthi Jesu, kodwa mawungabe ungenakho ukholwa uzongawezwa lamandla. So we need ukuthi sibe nokholwa. Uthi mawulibiza igama lika Jesu ulibize unokholwa, ulibize wazi ukuthi lizowenza umsebenzi. Uma ke sinokholwa, ngoba ukholwa noma izimo esibhekana nazo sibhekana nezimo ezisemhlabeni. Izimo esibhekana nazo sibhekana nezimo ezikwindalo, ezinye zikwindalo kaNkuluNkulu, noma ezinye zidinga ukuthi sibe namandla phezulu kwendalo kaNkuluNkulu. So ke ukholwa kudinga ukuthi sisuspende the laws of nature, ukuze nje sithi ukholwa, ukuze ukholwa kwethu kusebenze kudinga ukuthi sisuspende ama-laws of nature, ngoba i-nature uNkulunkulu uyinikezile imithetho yokuthi uzokwenza kanje. Uma sikhuluma ngelanga nje, ilanga uNkulunkulu unikezile ukuthi uzophuma ngapha uhambe uziyosithela ngapha, uphinde futhi uqhamuke ngapha, uphinde uhambe. Akukho lapho athi khona uma ufika lapha ke uzoma, kodwa ulinikeze nje ukuthi alihambe liphume lishona. Kodwa uJoshua uma ebhekene nempi uyalikhomanda ukuthi alime, uyalikhomanda ukuthi alime. Lalalela ngoba ulikhomanda ngezwi likaNkuluNkulu, walikhomanda egcwele amandla okukholwa, walimisa lama. Impi kaNkuluNkulu yalwa yaze yanqoba, laseliqhubeka nendlela yalo. So ke ukuthi wasuspenda the laws of nature ukuthi langa uzophuma ngapha uhambe uziyofika ngapha. Wena ngokukholwa wayisusa leyo ndlela yokuhamba kwelanga ukuthi langa uzohamba uthi, kodwa ngithi manje uzokuma la. Walikhomanda ilanga lama, ilanga wenza leyo nto akade efuna ukuyenza ngenxa nje yalokho. NoDavide ebhekene noGoliath, uGoliath egqoke insimbi umzimba wonke, egqoke nje insimbi umzimba wakhe, futhi impi kaNkuluNkulu ihlehla inovalo. Kodwa yena ngoba nje wayegcwele lamandla, waba nje nalokho okukholwa okunjalo nje, waba nalokho okukholwa nje, wavese wazi ukuthi nje mina ngegama likaNkuluNkulu, ngegama nje likaNkuluNkulu, noma ngabe ugqoka insimbi umzimba wonke, indawana encane evelayo, leyo ndawana encane nje evelayo ngegama likaNkuluNkulu nje lilodwa kuzokwazi ukwenzeka. Waya nje enalokho, nanoma insimbi zikhona ayegqokile, kodwa nje ngenxa nje yokuthi wayengabuki konke lokho, wayegcwele nje lokhu ukukholwa, wakwazi ukuthi enze lokho kwase kuyenzeka. So ke ukukholwa kudinga ukuthi sisuspende ama-laws of nature. NoJesu i-force of gravity ithi whatever thing ene-mass uma nje phakama iya phezulu, i-mass izoyithi pull down. Noma ngabe yiphi into uma nje ine-mass, inesisindo, uma iphakama iya phezulu, the force of gravity izoyidonsa ilethi ishonise phansi. Noma ngathi uyagxuma wena manje, mawugxuma nje ushona phezulu ngoba unesisindo, the force of gravity izokudonsa. Noma ngathatha ini uyiphose phezulu, as long as inesisindo, i-force of gravity izoyidonsa ilethe phansi. Kodwa uJesu uma sekufanele ukuthi akhuphuke aye ezulwini, he suspended that laws of nature. Wasuspenda lawo ma-laws of nature nje ukuthi nanoma i-force of gravity ukhona noma force of gravity ungekho, kodwa manje I'm going. Wakwazi ukwenza lokho, ikhona i-force of gravity. Amanzi anawo futhi anama-laws akhona ukuthi ama-laws of water ukuthi ama-particles they are far apart from one another. Ama-particles of water they are far apart from one another. Ama-particles akhona they always moving. Then into enikezwe yona ukuthi amanzi nje anjalo ukuthi nje ama-particles akhona nje aqhelelene, ingakho nje ukwazi ukungena khona emanzini uhambe, because they are far apart. Kodwa uma ungaya entweni eyitshe uthi uyayigxoba ngoba they are close ipheka uzokwazi ukungena phakathi. So these are the laws of nature. Ukuthi amanzi nje analeyo law nje enjalo. Kodwa uJesu wathi ngoba ngifuna ukuya kuloya yamkhumbi, ama-laws of nature alapha emanzini awazi ukungivimba. Awakwazi ukungivimba, wavese wakhuluma nje lokho phezulu kwalawo manzi ukuthi kuzodaleka indlela phezulu kwamanzi. Wahamba phezulu kwamanzi ekhona lawo ama-laws of nature, wawasuspenda, wabona akangabona amanzi kodwa wabona inhlabathi okufanele ahambe phezulu kwayo.
wayeseyakwazi ukuhamba ukuthi ifaith it's need ukuthi sisuspende ama laws of nature ngoba yiwona lana esithi mangabe sithi sikhuluma ukukholwa uSathane alethe wona kuqala uthi mawuthi ukhuluma ukukholwa uSathane akulethe lokho uthi mawuthi ukhuluma ukuphila athi uSathane awekho nje amaphilisi yabo so uletha lezo zinto ezinjengalezo uthi mawuthi ukhuluma ini uSathane alethe ama laws of nature so ke ukuze ukukholwa kwethu kusebenze we need ukuthi sibe above the laws of nature so ke sifane noJoshua uthi langa stop bese liyama ilanga aza aqede umsebenzi lo awenzayo so ke sikwazi ukuthi ke senze lezo zinto ezinjengalezo ukuze ukukholwa kwethu ukuze lamandla asegameni lika Jesu sikwazi ukwa experience sikwazi ukukhuluma ukuphila ngegama lika Jesu kube khona ukuphila sikhulume ukuthula ngegama lika Jesu kube khona ukuthula sithulise izimo ngegama lika Jesu zithule kodwa ngeke sithule uma singenakho ukukholwa so kuJesu usinikezeke ukukholwa ingakho ke uma iphilisa umuntu athi uyakholwa na ebese ke ekhuluma ke lezo zinto njengalezo so another thing ekudingeka sibe nayo kudingeka sibe nale faith the faith that provoke God the faith that provoke God ifaith emnyakazisayo uNkulunkulu hayi ifaith esithi izomphoqa uNkulunkulu ukuthi noma ifaith ezokwenza ukuthi uNkulunkulu noma ifaith nje noma simncenge uNkulunkulu ngifuna ukusho kanjalo not that faith kodwa ifaith ezomprovoka uNkulunkulu ifaith ezomprovoka uNkulunkulu is the faith lena eyenza ukuthi esho ukuthi mina nawe asibe kwi good position mina nawe asibe sesimeni asibe in line with the word of God sibe in line with the word of God sibe kuyiposition azothi mayithi uNkulunkulu uyabuka athi uyakulalela abone singekho isizathu sokuthi angayiphenduli lento oyishoyo ngoba you are on the right position we are in the good position we are on the word of God uphethe izwi likaNkulunkulu ume endaweni eright uyiposition eright bese usiza ngegama likaNkulunkulu bese ke lokhu uNkulunkulu kwenza noma ngabe kuthiwa kunjani kodwa uNkulunkulu abone singekho isizathu ngoba sewenza lento uNkulunkulu ayifunayo ukuthi asimlalele asimhloniphe asilalele izwi lakhe uma uzoba in the right position ume phezulu kwezwi likaNkulunkulu right ngoba sometimes sima phezulu kwezwi likaNkulunkulu kodwa singekho right sime phezulu kwezwi likaNkulunkulu kodwa singekho in the right position so lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu athi mangabe kubuka athi mangabe ekulalela athi mase fika uSathane athi awubuke lokhu uNkulunkulu buka nje lento elapha kuye buka nje lento elapha kuye bese lokho kwenza ukuthi ke uNkulunkulu singakwazi ukumprovoka kodwa masizothi siyamprovoka uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ubebona singekho isizathu sokuthi akuphendule ngenxa yokuba in the right position nangenxa yokuthi nje ume phezulu kwezwi likaNkulunkulu ukhulume into yenzeke that faith uJoshua umisa ilanga ulumisa ngaleyo ndlela ukuthi nje ukuyi right position noNkulunkulu bese ethi mayithi nje langa yima bese liyama ilanga ngenxa yokuthi ukuyi right position ngoba sometimes ungaba kuyi right position kodwa usebenzise izwi eli wrong noma ungasebenzisa izwi eli right kodwa ube kuyi position engekho right so to provoke God we need ukuthi sibe in the right position siphathe izwi eli right elizokwenza ukuthi uNkulunkulu noma ngabe ube nasiphi isizathu kodwa athi mekulalela athi mangabe ebuka abone ukuthi you are in the right position uphethe izwi eliyilo manje bese bona ukuthi asikho isizathu sokuthi angaphenduli uNkulunkulu sengiphetha uJesu uvela kulezi igaba ezintathu enamandla angafani noma ewasebenzisa lamandla ngendlela ezingafani engakayi esiphambanweni uvela njengewundlu likaNkulunkulu
uvela njengewundlu likaNkuluNkulu athi uJohane bheka nanti iwundlu likaNkuluNkulu elisusa izono zezwe. Uvela njengewundlu okusho ukuthi uJesu ngaleso sikhathi ukhuluma ukuphila, ukhuluma ukuthula. Baletha wesifazane obanjwe ephinga, bona basebenzisa baphethe umthetho ukuthi umthetho uthi bamletha kuye uJesu ngoba imvana kaNkuluNkulu akazange wakhuluma ukwahlulela kodwa wakhuluma ukuthula ngoba indaba yakhe yayisho njalo ngaleso sikhathi wayeyiwundlu likaNkuluNkulu. So ke ingakho uJesu efaniswa nemvu. Imvu ayinabungozi noma kungathiwane imvu ayinabo nje ubungozi. Izimvu futhi azibhitreyani. Imvu ayizibhitreyani izimvu. Noma ngabe kuthiwa isimo sinjani, azibhitreyani izimvu. Noma makuthiwa kufanele zeqe umgwaqo kuqhamuka itruck uma iyodwa ike yeqa. Uma nje yodwa ike yeqa, zonke ziyeqa. Ngoba azibhitreyani nje, uma eyodwa seyeqile zonke zizokweqa. Noma ngabe umfula uyangenisa, uma eyodwa ithe yangena yakhukhuleka, azibaleki ezinye zingena lapho. Uma ilanga lishisa zime endaweni engenalo ithunzi, izimvu zibuyisa zonke endaweni yamakhanda azo zikhanda ithunzi. So ke ufaniswa ke nemvu, ufaniswa newundlu, ufaniswa nento engenabungozi. Kodwa into eletha nje ukuthula. Unalawo mandla ke uJesu, amandla nje okuletha ukuthula. Uthi uJohane ibheka nanti iwundlu likaNkuluNkulu elisusa izono zezwe. Unaleyo nto nje, unalawo mandla lawo uJesu engakafi. Futhi ngaleso sikhathi noma sithandaza akukho lapho esizwa khona ukuthi abafundi babethandaza bethi egameni lika Jesu ngaleso sikhathi. Kodwa kwakusetshenziswa izwi negama likaNkuluNkulu. Uma uJesu esevuka ekufeni, esevuka esiphambanweni, usevuka uJesu eyingonyama yomndeni kaJuda. Usevuka useyingonyama yomndeni kaJuda, usephiwe lamandla. Sekuyilamandla ke esesithi mangabe sibhekana nesimo siye sigcwele amandla ukuthi sicaste amademons, sesiwacasta ngamandla, asawacasti manje ngokuthi sisebenzise amandla emvu, kodwa sesiwacasta manje sesisebenzisa the power of the lion. Ngoba usevuka manje, usevuka uJesu eseyi lion of the tribe of Judah. Sevuka usenalawo mandla ke anjalo ke manje sesisebenzisa ke lawo mandla ke, sesikhuluma ngalawo mandla leyo, sesiyazi ezifeni siya ngalawo mandla lawo. Masibhekana nesifo sesiya ngalawo mandla lawo ukuthi uJesu ingonyama yomndeni kaJuda. Uma ubhekana nesimo sekukhuluma njengamandla engonyama ukuthi noma isiphi isimo asiyazi ukuthi ingonyama ibhubesi uma lapha yana kwijungle ilona nje elikhonyayo, ilona elinamandla. So ke igama lika Jesu selifanisa noJesu usevuka kusenalawo mandla lawo ukuthi phezukwazo zonke izimo, phezukwa yonke imimoya, usenalamandla. Sesithi masithi ngegama lika Jesu noma ngabe isiphi isimo sesikhuluma nje ngalawo mandla ngenxa ukuthi usevuka unalawo mandla lawo uJesu. Uyabuya ke uJesu bangcwele, uzolanda ibandla lakhe. Uma ebuya ke ezolanda ibandla lakhe, uzolilanda ewumyeni webandla. Uma eseqedile ukulanda ibandla lakhe, uyobe esephindela eyohlala esihlalweni, uyobe engasahlali njengommeli, uyobe engasahlali njengomyeni, kodwa uyobe sehlala njengomahluleli. Uyobe sehlala njengomahluleli. Siyobe sesingasenakho esingazilandulela ngakho. Ngoba uthe Baba ngibaphile konke ongiphe khona ngibaphile khona. Manje kusho indaba ke iyobe seyingasekho yokuthi hayi angizwanga mina. Hayi mina angizwanga kushunyayelwa ngoJesu. Izwi likaNkuluNkulu lishunyayelwa emngcwabeni, lishunyayela emshadweni, lishunyayela eradweni. Manje selishunyayelwa ngisho
kuma sophis selivese nje liqhamuke izwi likaNkulunkulu. So akukho ke akunaso isizathu sokuthi angizwanga mina ukukhulunywa ngoJesu. Asikho isizathu esingakwenza ukuthi usho kanjalo. So ke uma usewufika ke phambi kwesihlalo sokwahlulela uyobe unganaso isizathu sokusho ukuthi angizwanga mina. Angizwanga mina ukukhulunywa ngoJesu. Bese kubeka isizathu sakho. So bese ngasena sizathu ke uyobeka uJesu esevela ke njengomahluleli. Uvelile njengemvana kaNkulunkulu, wavela njengengonyama yomndeni kaJuda. Leso sikhathi ke uyobe sevela njengomahluleli. So ke asinazizathu ke sokuthi singamthathi uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Ngicela baba Nkosi Flow from my soul, let your Holy Spirit come and take control. Every situation that has troubled my mind, all my burdens and burdens unto you I roll. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, sing to the Father, sing to Jesus, call the name of Jesus, Cela siphakameni sime ngezinyawo. living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take hold in every situation that has troubled my mind. All my cares unto you I roll. Sisami kanjalo ngezinyawo bangcwele. We are once again reminded of the password yethu, which is the name of Jesus. Akhona amandla asegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyafisa namhlanje bangcwele, before I pray, ukuthi sonke sithandaze, even if ungathiwa awazi ukuthi yini ekufuneka uyisho, but call on the name of Jesus. Uyazi ukuthi khona abantu endaweni umuntu akuyona, ngabasekhaya kungabe kusendaweni ohlala kuyona, izimo kungekho ukuthi izimo ezitangible, kodwa siphulike likamoya uthola ukuthi akuthandazeki. Hallelujah. Uthola ukuthi izinto azenzeki. Hallelujah. Kodwa namhlanje we are reminded ukuthi igama lika Jesu. Bathi uma besho abanye bathi kwi spiritual realm igama lika Jesu uma silibiza kungazuthi ukukhafuleka umlilo. But ungakhohliseki mntaka baba, akusili igama lika Jesu nje kuphela, i relationship nalo. If ulibiza kunguthi ayikho relationship oyenzile nalo, you are wasting your time.
Yingakho inceku inikhumbuza ngendaba yamadodana kaSkeva elithi izwi lenkosi amadimoni athi Paul siyabazi nenongubani. Thola amadimoni abagijimisa because babe claima igama lika Jesu, yet they haven't made a vow noma ukuba munye nalo igama lika Jesu. Before we all pray, it's not me calling people. If kungenzeka ukuthi awazani nenkosi yamakhosi uJesu, yithuba elihle leli. Ngiyayithanda indaba yezwi likaNkuluNkulu because alidingi izwi elikhulu, kodwa nje it's just a tiny voice. Fana noHoly Spirit umezokhuluma nempilo yakho, akakhulumi ngendluzula, ukhuluma nge-tiny voice bese uliziba. Hallelujah. Cela sigebe samakhanda. Uma ekhona ongazani nenkosi yamakhosi uJesu, othi inkosi yamakhosi uJesu, ngiyafisa ukubukhanda lobu budlelwane negama lakho. Ngiyafisa ukuthi ngibe umntwana kaNkuluNkulu. Leli thuba masingalivali. uNkulunkulu kwenze ngesimabomu ukuthi kushumayele ushenge. Kuma ranks ebandla akekho top but ulapha ya. Kodwa into akade eyisho lana uNkulunkulu ade sebenza ivoice yakhe ibifanele. Cela sikhuleke sonke. Baba, egameni elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu omuhle, sesikhona moya oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sizobonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ukukhuluma kwakho Baba wethu onamandla wonke, nasemini uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ukukhuluma nempilo yethu. Baba wethu ongcwele, abantu awubahlanganisi kanjeni, ubahlanganisela ubala. Lethi izwi lakho Baba wethu onamandla wonke njengemvula yehla ezulwini kumatisa umhlaba, linjalo nezwi lakho libuyeli kuwe lingakwenzanga ulikhiphele kona. Baba, siyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sikhulekela Baba wethu onamandla to be true to you, athi ohlabelelayo, athi keep me true, Lord Jesus, keep me true, athi there is a race that I must run. Baba, siyathandaza nasemini egameni lika Jesu, sihlulekisa yonke imibuso yobumnyama uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siphakamisa igama lika Jesu Kristu waseNazaretha, okuyilona lodwa elinikeziwe ebantwini, ekuyilona lodwa sisindiswa ngalo. Elithi izwi lakho mawubekithi lo moya owuKristu Jesu, mawubekithi lo mqondo owuKristu Jesu, athi nakuba ayenesimo sobuNkulunkulu kodwa wazithobisa njalo elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ukufa kwesiphambano. Gama lakhe Baba wethu ongcwele waliphakamisa phezulu kwa wonke amagama, ukuthi ngegama lika Jesu waseNazaretha, abasemhlabeni uNkulunkulu wethu onamandla wonke, abasezulwini ngaphansi komhlaba, amadolo abo aguqe, nezilimi zonke zimvuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Baba wethu ongcwele, siza kuwe Nkosi, sizothi Baba wethu ongcwele, siyasihlanganisa once more again negama lika Jesu. Baba, leli gama lifuna ubudlelwane, lifuna Baba wethu onamandla wonke okholwayo, elithi izwi lenkosi ngokuba wena Baba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyangabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. We thank you, Father God, in the name of Jesus. Jesus. Baba, egameni elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha, Baba siyabonga ukukhuluma kahle kangaka uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Baba, awubukanga uNkulunkulu wethu onamandla wonke izikhala uNkulunkulu wethu onamandla ezingaba khona, ukhulume izwi lakho Baba wethu ongcwele ngesibindi. Baba wethu onamandla wonke, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ngenceku yakho Baba, ekulalelile uNkulunkulu wethu onamandla wonke,
ayangashiya lutho konke baba wethu ongcwele okudepositile in spirit baba wethu ongcwele wakuthululela ebandleni lakho Nkosi yamakhosi uJesu owazithengela lona ngegazi lakho baba wethu ongcwele siyabonga phinda ukuyibusisa inceke yakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu onamandla wonke phinda ukuyandisela uNkulunkulu wethu onamandla wonke nangelinye ilanga uphinde uNkulunkulu wethu onomusa ukhulume ngayo baba wethu onamandla wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sikhulekela zonke ke baba nezindlebe uNkulunkulu wethu onamandla wonke moya oyingcwele ezilizwili izwi lakho baba wethu onamandla wonke ezingaphakathi kwalezi zindonga uNkulunkulu wethu ongcwele nezindlebe ezingaphandle uNkulunkulu wethu onamandla wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyathandaza baba wethu ongcwele egameni lika Jesu ukuthi Nkosi phinda lelizwe luwile nakule ndawo uNkulunkulu wethu onamandla wonke uliphelekezele ngamandla nangomlilo baba wethu ongcwele nakuma media platforms baba wethu ongcwele lapho lisazozwakala khona at the later stage ngegama elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha philisa abagulayo ngalo uNkulunkulu wethu onamandla wonke khulula ababoshiweyo uNkulunkulu wethu onamandla wonke izithulu baba wethu ongcwele zikhulume baba wethu onamandla wonke egameni lika Jesu impumputhe ezibone baba wethu onamandla wonke izinyonga zihambe ngoba linamandla igama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga ke baba wethu ongcwele thatha udumo lungolwakho kwelihle nelintusekayo igama lika Kristu Jesu waseNazaretha sithumusa wenkosi yethu uJesu Kristu uthando kaNkulunkulu baba kanye nokuhlanganyela kaMoya ingcwele akuphumule kubuse impilweni zethu zibuye inkosi yamakhosi uKristu Jesu amen and amen Amen, amen, amen,